Ngiyindodana yesigodi abayiphelezele ngomkhuleko mama bethathazisa ikhwela ngelokuyokhweza impilo yenyusa izinga. Ngiwumsindo wemiyalezo nemjikijelo yamazwi engawezwa kancane ibhasi liflathela uzubuye phela usiphathele ukukhanya kulesi sigodi sakithi sewuyilithemba. Beciphiza abazali bebuyele emuva bengifihle ezifisweni zabo zekusasa lehlukile. Izifiso zokukhanya kulesi sigodi namanje ugesi abasawubukela ngaphesheya. Nakhona befifiyela ezindongeni zodaka nenkuna yezindlu eziwayo bebalisa. Ngemvula yezikhukhula eyemuka nabakwethu abadala abampilo yabo ayiyangaphi okuthini. Ngilithembe lisha elajikijelwa ngaphesheya komfula nakhona ngamandla okugcina abazali benikezela kule mpilo yabasha abathi bangafika ngaphesheya bagwinye ngekaze lusili mhlambi babambise ngamaphupho nenhliziyo yabadala babo. Ngiyindikimba yomthandazo wanamhlanje ebusuku ebuvindini besiphefu esesiphelelwa ngamandla phakathi kwamabili umama engibeka Nkosi uzungibheke nangalona. Ngiwumongo wengxoxo kababa nontanga yabe emasimini bexoxa bethemba uyena lo oseyoze asisize ediyazela amakhehla namabhuzu ehudu lamahlahla evala iziphondo funa kudliwe nalesi sivuno azidayisayo ukuze ngifunde edolobheni. Nalapho sebelele phansi komthunzi behefuzele langene elishisayo ngiwukushisa nokukhanya kwenhliziyo yabazali bethemba langalimbe uyobuya umfana wami konke lokhu kuyofana nephupho lapho esesophula. Nalapho ngizivalele egumbini lami ngedwa lokufunda ngingamazwi kababa lokhu evela kancane phakathi